With this video, I would like to encourage Zulu parents. So if you're a Zulu parent and you have children, this video is for you. Sanibonani nina besilo. Bakwethu, webazali. Angazi ukuthi nizwisisa ukuthi kubalulekile kangakanani ulimi lwebele na. Yebo kunjalo. Njengomzali sifuna ukuthi izingane zethu zifundiswe ngendlela engcono. Sifuna ukuthi izingane zethu zifundiswe ngendlela eyiyo. Esikhathini sethu lana eningizimu lase-Afrika lokhu kusho ukuthi kaningi ukuthi izingane zethu zifunde ekolweni lapho kukhulunywa khona nalapho kufundiswa khona ngolimi lukaJoji, ulimi lwesiNgisi. Yebo kunjalo. Khona inkinga kule ndaba bakwethu, khona inkinga ngoba uma izingane zifundiswa ngolimi lwesiNgisi kuphela, amagugu ethu, ngikhuluma ngamagugu olimi lwesiZulu, izimbongi zesiZulu, izinkondlo zesiZulu, umlando wamaZulu kuyodluliselwa kanjani enganeni? Kuyodluliselwa kanjani enganeni na? Ngoba ulimi lwesiZulu lu lu luxhunyenwe ngendlela engaka yokuthi awu awukwazi ukwehlukanisa ulimi lwesiZulu nomlando wamaZulu, awukwazi ukwehlukanisa ulimi lwesiZulu nezinkondlo zesiZulu namagugu olimi bakwethu. Ngisho ngani? Ngisho ngoba Bakhona abazali abangamaZulu abakhulumisa ingane zabo ngesiNgisi nalapho kungadingekile khona bakwethu. Ngiyanikhuthaza webazali, khulumisani ingane zenu ngolimi lwebele. Okunye, uma nikhulumisa ingane zenu ngolimi lwebele, Musani ukukhulumisa ingane zenu ngesishalambombo. Ngisho ingxubevange. Awu bazali, khulumani ngendlela ephusile. Khulumani ngendlela eyiyo. Akufanele ukuthi lushabalale ulimi lukaMthaniya bakwethu. We bazali ngiyanicela, ngiyanicela. Mhlawumbe basa Basazofika abazokwakha izikole lapho kufundiswa khona yonke into ngolimi lwebele. Khona nizobona imiphumela yezingane izoba phezulu ngoba nami ngafundiswa ngolimi lwami lwebele. Hey, baningi labo hey abashaya umaluju bengakaqali ukuphupha ngekusasa lapho kuyofundiswa khona yonke into ngolimi lwebele. Bathi ah maluju, awu cha, isiNgisi sesinqobile. Hey, imbudane yodwa bakwethu, imbudane yodwa. Angivumi mina, angivumi. Ngibuyela kini webazali, khulumisani ingane zenu ngolimi lwebele, nizikhulumise ngendlela eyiyo, ngendlela ephusile. Ithi siye phambili. Ngiyabonga kakhulu.